Ya sengingangani-ke manje. Ngisaphilile ngithi. Ngisiright angithi. Bafowethu anginawo amade mina. Ngidume ngokuyihlanyela nje. Nami ngisehlanya bakila. Uhlanga ngaseNquthu wena niyathanda uhlanga ngaseNquthu. Bakhona iNquthu lana. Ikhona inkandla. Unongoma, uMsinga, iShushuwa, uMtuba, uMnambithi. Oh, bakhona bonke abantu. Bafowethu uShilis lo ngokwalanga iNquthu. Ngakho bafowethu ngiyacela ukuthi abafowethu abasebancane abafika emculweni nibasupporte nibathuthukise beye phambili sizwana. Kungaba into enhle ke. UShilisi ke uhlala khona eThembisa futhi khona eVusibuzi. Lapha nakho la kuhlala khona. Akithi ngiyanithanda ke nibahle niyezwa. Iyeza isidika Shilisi entsha ethi bashikashikana bodwa. Bye bye sengihamba. Ngeke ngiphele indawo kancane ngiyacela futhi ngiphele indawo. Funa ukuhamba konke la manje sengifuna ukuhamba la. Hlehla kancane. Hlehla bo hlehla hlehla hlehla. Cha ngifuna ukuhamba konke la. Angithi uhlanga amahlanya alawuleki ukuthi hamba hamba noma kuphi afuna hamba khona uhlanya. Hlehlani-ke ngifuna ukuhlanya. Hlehla bo hlehla bo hlehla. Hlehla impela hlehla impela. Hayi angikahlehli. Cela nhlehlo ngiyacela. Bafuna ukugidela khona osisi nathi kancane futhi hayi ka. Futhi. Nithi ukuhlehla khona bazogidela khona lapho phansi. Nithi ukuhlehla lapho futhi nithi ukuthi yeah. DJ. Ayisho. Yababa weshilisi. Ezabarastu. Yebo DJ. Yeah. Thank you.